yaphinde yahlangana mbukeli ngithi angiphinde ngibingelele futhi igama ngusihle ungene ezintweni Mkhize igama lohlelo uLozolo kanti silisakaza bukhoma silisakaza emhlanga ukuthi kuyoba njani emhlanga sisakaza uhlelo elalithathwa ngokuthi alwabantu abangatheni uMaskandi namhlanje ngana kwethu siphethe UmzimbaOkhalimali uzokhalimali umhlanga wonke kube mnandi kube njalo kodwa ke ake uhlale nathi ngoba impela usazositshela ukuthi uba nakabani uqhubeke phambili UmzimbaOkhalimali asibingelele siphinde futhi siwamukele kuLozolo ngiyabingelela kubabukeli boLozolo ngiyabingelela futhi kungena ezintweni kuyintokozo enkulu ukuthi ngibe khona la namhlanje kulolu hlelo olukhulu kangaka siyabonga UmzimbaOkhalimali ikhala ngempela imali noma nje igama uphethe amashumi noshelo uphethe amaphela yebo kunjalo awungitshela ngana kwethu yini akwenza umesana ubona ukuthi ifanele ukuhluka njengoba bonke abantu ngemali ngoba imali iyifuna futhi ithandwa nanombani imali yokubonga abantu umhlonishwa le after umuntu sengimsizile futhi mase kuthiwa ngiveza bonke abantu engibasizile bebonga shuthi ngaphetha kubonga inqwaba yabantu ngaphetha kuvela inqwaba abanye bayafika bethi hayi mina ngifuna ukuvela kodwa dlamini now 10,000 ngizobonga now 5,000 ngizobonga khona nje ukuphoxa nokubonga nemoto so imali yokubonga kunjani mhlonishwa awuchazela abantu abangazi ubongwa njena usuke sekwenzeke njani lo msebenzi owenza kangaka abantu basibethi ake siyobonga uMzimbaOkhalimali uMzimbaOkhalimali ke amagama phelelo andile wadlamini odabuka endaweni yabona ngoma nophongolo kodwa ngibhesi kwana ngoma lapho ekhaya umama la engithema sengikhula ngakhulela khona ngizalwe intombi yawaNdimande kuMbuzi esigodini sakwamkhakanyeki eduze kwesikole wakhangela amankengane ubaba edabuka endaweni yasophongolo kwashopha so ke uDlamini ke owumelapho endabuko ukhule nje wafunda amabanga phansi khona le konzondwane kwanongoma yangubuya ke wafunda kwaMnyama nakoDombo bese buya ke sezithekwini ngenxa yokugula noma ukuhlushwa idlozi from ufunda 2 kuvela ukuthi nginabantu abadala kwacaca ukuthi ngize ngiphethe ngihlupheka idlozi ngifunda esikoleni ngaze ngafika ke ekuthenini ngifika kwa-matric ngase ngiza ke eThekwini ngiyomelaphi nje wesintu ngaphiwa ngaba ne-calling yokwenza lo msebenzi from ngimncane abantu abaningi bazokhumbula usase umqaphi kaBhaka yamazo Bhaka akazi loqaphi kaBhaka kwenzakalani ngoba abantu abaningi bathi bakwazi umqaphi kaBhaka ngifuna ukuthola lapho ngoba nami lo information ngifuna ngiyiverify manje cha bangambuza nje naye wayekade engenayo imoto ngesikhathi eqala ukulapha sijwayelene siphile so ecela ukuthi ucela ngimboleke ngimsize ngemoto mina ke ngisebenza nakwa-KZN VIP protection sikada ke amakhansela nemeya nje so ke saphila lapho ukuthi kuthiwe umqashile kuthiwa ngiyamgada uvele umqaphi base kwenzeka ukuthi yena acele usizo lwakho ngemoto uday 1 nje qala ukuyosebenza wayamba imoto yami yosebenza eValagem eqala ukuyosebenza waze kuba uyophinda uyosebenza eMaritzburg mina ngivele ngisuke mina ngiphuma esikoleni nginobizo lokusiza abantu even uGumede nje lo waboshwa uGumede ke wayephiwe lento yoprofeta noma wayengahluli kodwa wayephiwe lento yokubona because ngelinye ilanga wayelapha workshop wathi lo etshela uvusi lo uvusi wayicula becule lovuko noba kuphe ethi lo muntu lo unesiphiwo abantu abaningi bengasiboni kodwa yena wakwazi ukusibona uprofessor uGumede sivele sikhona isiphiwo but bengakasemukeli isiphiwo sokuthi ngizosebenza abantu kwaze kubeke ngithunjwa ngabantu ke nje ukubona nje nimelela ngalinyazwa imoto la ngingafuni ukuyemukela lento yobizo lami bangithumba abantu bangifaka kwelinye lamadami elayithekuni elikhulu kodwa ngaphuma ila ngakho qala khona ukuvula amehlo ukuthi ayibo shuthi lento ikhona lento inkulu kimi ngathi mangiyovuma ngivuma idlozi ukuthi cha ngiyavuma ngizosemukela lesi siphiwo
ibhamu zekhampani ezayithathiwe zatholakala. Then isiweke lapho-ke ngaphinde futhi ngahlaselwa ngabantu, ngangenelwa abantu endlini ngilele. Bathatha yonke into eyayisendlini. Isithola amaphoyisa. Ngavaleka amehlo. Kwacala ukuthi angimukele lento. Njengoba ngithi from imfundo 2, ngangifunda 2 kuphela. Ngaze ngathatha umama waMpongo songisa emesibeni kwemfuleni okuthiwa inkunzane. Mawusuka kwakhangela amankengane esigodlweni sesilo samabandla ubheke oPhongo. Kunomfulo omkhulu lapho okuthiwa inkunzane. Oneyimanga nje. Wangithatha lo mama wangisa kuleso ziba. Ngafika ngangena khona ngakha amanzi. Lapho engaqala khona ukuphila ngase ngifunda 3 lapho. Ngathi mase ngifunda 5 yaba wesilento ngoba kwase kuphoqa ukuthi bangenzele ukuhamba lesincane. Ngelinye ilanga kuyadinga ukuthi sikhulume ngalento edlozi nabantu ngoba bonke abantu manje la sebeyathwasa sebezinyanga futhi TikTok kuyabhuza. Ngifuna singene lapho impela ukuthi yile esiyenza ukuthi bonke abantu bathi bayelapha, more especially kuma social media, because sisakhula besazi ukuthi uma ufuna usizo uyahamba uyesigodlweni senyanga noma isangoma kanjalo. Kodwa manje sekunegodlo online. Ukulapha kufile mfowethu. Isithunzi sokwelapha siphelile. And ngiyazi izinto eziningi engizoyikhuluma la zizokwenza ukuthi ngingaboni ngaselingeni abelaphi. Of which is true. Anginandaba futhi noma bangizona. Because ngelinye ilanga ngakhuluma ngalento okuthiwa imali esheshayo, yabo. Ngibatshela mina ukuthi ayikho into okuthiwa imali esheshayo. Ayikho imali evela ingene ebhenki nje. Amagundwane okuthwala imali bethi abantu kunamagundwane imali. Bantu bakithi musana ukudlala ngabantu. Ngoba abantu bexakekile, abantu baxakekile. So kulomkhakha wethu kunabantu abaningi abama-opportunist, ababona amathuba okwenza imali. Bagijima sebebeka amabhayi, babona umuntu esebeya amabhayi nasendlini lalala khona. Sekunebhayi umbhede ngapha kukhala ingane, unentombi ngapha kodwa ngapha uthi uhlolela abantu. So umsebenzi wokulapha ufile bafowethu and ufaka ufangathi. Babhizi-ke bayahlola-ke online manje lapha. Bayahlola online. Kungimangaze mina ukuthi kanti ukuhlola uvela umane uhlale nje kanje usuhlolela umuntu. Because ukuhlola kujulile. Uma uzohlolela umuntu kuba nespirit esifikayo, uqala uphahla, ushisa impepho. Uma ngizohlola mina ngiyabiza amakhosi ensikeleni izwe ngithi odingana osenza ngalokho oyinsa ososhanga nomshafo oshaka. Isola sababantu njengombane evudla amadoda. Ngibiza amakhosi odingana bese ngibiza abantu bakithi. Bese ngibiza lokhothwa ngamanje ukuthanseni la nokuphenduka. Umuntu uthanda zimbiza phansi amaphelephele amakhosi abantu abangenile bakithi abangene kimi. Ngibize bona bese ngicela inkosi yasemanzini njengoba ngingenwa idlozi lasemanzini inzozi. Bese ngibiza bona ngalesikhathi ngibaqala ngibabiza usuphambi kwami kanje. Automatically ngeke ngisafana njengoba ungibona. Izoshintsha lento ngoba lento yokuhlola akuyona into eapplyelayo futhi akuyona into ecabangayo noma oyiplanayo ukuthi hayi njengoba ngihlelela lo yamuntu ngizofika ngithi. Izozenzakalela yona lento. Uzobe ngasakhuluma mina, uzobe sekukhuluma laba abantu abangene kimi. Ngiyangizwa mfana. Bese iyaqala ke lento iyaphakama. Bese besho ukuthi lo muntu lo unenkinga e1 no2 no3 no4. Isibongo sakhe kanje lo muntu uze kulunga into zakhe akenza ukuthi uthola ukuthi ngalesikhathi sengihlola ufika abantu bakini bafike kimi uthothi ngithi manje ngiyakubuka ngibona kukhona umuntu eduze wakho ogcwele igazi mhlawumbe edutshulwa noma udutshuliwe bese ngithi mina kuwe kuthiwa kimi kunomuntu owadutshulwa kodwa lo muntu akagezekile babo uthuke wena uthi hayi lo muntu wazi kanjani ilapha abantu abadala basuke bengitshela khona bese uthi wena hayi cha ubaba lo noma umfowethu lo washona kangagezwa wavela wangcwathwa nje. That is how ukuhlola is. So namhlanje sine problem yabantu ababone ithuba lokwenza imali ngoba bebona thina siphumelela base bebona ukuthi hayi nathi sophumelela kanti mina ngigqili kulo msebenzi kuphela ngine funeral parlor ngapha eceleni ngine security company ngine NPO ngine mqasho bese kuba ukulapha okusho ukuthi ukulapha yinto eyubizo hayi ngoba usele yona ngoba ufuna imali cha mfowethu uyibizo kimi ubobuka ngisho ama product ami mina awabizi le mali yamafilimu abafowethu abayibizayo ama product ami kimi uyathola ngisho into ka 50 rand uyathola into ka 100 rand
uyithola into wa200 lonyuke ke phezulu kimi lento yabayikholini noma ke phela isingenzele izinto eziningi abantu befika bezobonga ngokuthi abantu balibona usizo mawuzonaka mina abantu abaningi abakhuluma ngomsebenzi wami abantu abeza kimi mina umuntu otshelwe umunye nomunye atshelwe ngomunye bare abantu abeza kimi ngoba bengibona social media kodwa mangisuke ngisebenza uma ngene epage lami ku Facebook Dr. Edlamini uzofika ubone ukuthi ayibona umuntu kanti umuntu ujule kangaka mase ngisesigodlweni ke kuba more private ukuza komuntu esigodlweni kimi ngoba kuza abantu abanye kuzo minister kuza amakhosi kuza abantu abaseParliament kuzo somabhizinisi so umuntu mayeza kimi ngiyenze sure ukuthi imfihlo yami naye noma ngahlangana naye emgwaqeni ngeke ungizwe ukuthi hey usibanibani ngiyamlapha kimi kuza abaculi hayibo kusengifisa ukwazi ukuthi basuke bezofisa ukuthola luphi usizo cha phela kwente khona imfihlo yami naye umuntu ungabamention amagama ngoba nje uchaza ukuthi bayatshelana I'm sure isuke ikhona lento abathi bebexoxa ngayo athi nomunye hayi nami ngiyafisa ukusizakala lenkinga yabo yizinto ezinkinga ezicommon obasiza ngazo oqala nje mina ngento yogazi okay yokuthandeka ngaphuthi mina nginento yomsebenzi mathu umuntu ufuna ukuvula umsebenzi mina nginento yesibhamu mina nginento intelezi yezitha amathuni ezitha nginento mina ukuthi umuntu mayifuna ingane garanti ayithola mina nginento ukuthi makuthiwa nanga umuntu akasakwazi ukuvuka phansi ulele phansi uyagula akasadli ngisho ukudla ngithi mina senimlaphile bethi ibona yebo bese ngithi mina ke ninike mina ithuba esaphuza amanzi kumboka Dlamini noma ngizithi udokotela ngoba uyayishola yena ukuthi hayi iziqo lezo ayibona ilenga kahle hle iziqo lezo uhlelo akukhumbuzise uLozolo kanti sisakaza sisemhlanga wazi ukuthi emhlanga so senza izinto ezinjenga nalezi webabe hayi asiqhubeke UmzimbaOkhalimali udumile ngifuna uqamamanga ngoba mhlambe ezinye zezizathu ezenza ukuthi sikumeme ukuthi abantu bafisa ukuthola more ngawo ngoba usumuntu vele osemehleni abantu ngizama ukuthola ukuthi njengoba bebaningi abalaphi bendabuko usushilo ukuthi ulapha abantu abanjani kodwa wena ungathi yini le ohluke ngayo kunabo bonke one indaba zale imali esheshayo ngizenzi mina okay two belaphi musana uqhaphaza abantu nithi niyabathwalisa ukuthwala mfowethu kuyimfihlo uyayizwa mhlonishwa nawe wena melapho obukayo lapho ohamba uthi uyakuthwala musana udlala ngabantu ukuthwala kuyimfihlo ngeke umuntu othwele mambuze memeze ethi mina ngithwele hayi asithwaleni mina ngiyathwalisa umuntu othwele noma umuntu othwalisayo sithi siqoqa kanje ngithi mfowethu ngiyakubona uyashizile ngicela uma uthola ithuba singamulise kwanoma ubani othwalayo noma othwalisayo wangithi mina ake ngithi wena usuthwele okay uyangibona siphila nawe ukuthi ngiyashizile okay siqoqe sobabili kungekho amakhamera ngekho lutho uthi hayi mfowethu ngiyabona uyashizile okusho wena usho kimi uma uthi ufuna into yokuphila yangempela ngicela ukuthi uma uthola ithuba sike sihambe siye kusibanibani unento ekanje kusho wena uqoqana sikhulumela phansi akekho umuntu wesimanje sobabili uyakungibona mina njengoba ngemoto imoto zami zo21 mina manje ngihamba ngayo nje ama-bodyguard e-backup ithi thema iphanti isondo leyangayishiya angena kulena ngaphuthuma ngezana zo21 usuthi wena hayi mfowethu imfihlo yami engitshelayo ngeke umuntu othwele ngempela umzambe neneza singabeka imali last page usuthi wena Dlamini ngiyabona uqhakekile kodwa ake sibala noma into yakhe inemgomo bese uyasho ukuthi hayi noma imgomo yakhona awusifaka isicathulo mhlawumbe imgomo yakhona awungcwabi ngikalisela ngomgomo yakhona mhlawumbe imgomo yakhona amanzi awangena ebusuku la ekhaya mhlawumbe umgomo wakhona makade kuphekwa la ekhaya ufuna ehlale kunokudla khona ngikhela phezulu njalo ngengene deep ngoba lezi zinto esikhuluma ngazo ijulile ubone ukulapha kufe kangaka kubulawa abantu ababulawa indlala bagijima be social media
bese ke mase ke umuntu osethweleke kuba imfihlo nalowo muntu lowo kube imfihlo yakhe ebese yamtshela ukuthi cha nakho nanakho into engihluke ngayo ke mina kubantu ileyo yokuthi mina into zami eprivate is private. Yes. Kodwa ngoba unalo ulwazi lokuthi kuyathwala njengoba udokotela nje abantu la ngaphandle bafisa ukuthola ngoba lokuthwala ngoba iqiniso ukuthi abantu bahluphekile ngeminyaka sebethatha noma yini abantu bahluphekile yabo sebegcina sebengena ezintweni abangazazi le yokuthi yazi ngahalela lohlelo ukuthi naye ngiphinde ngibuye sibe nosuku lo ngoba ziningi izinto esikhuluma kubeka mfundisi. Okay, ngifisa ukuthola la ekuthwaleni ukuthi ngokwazi kwakho ikuphi lohlobo olusheshayo lokuthwala abantu abalisebenzisayo ukuthwala ngoba siyazi ukuthi kusetshenziswa isikhathi esiningi ezinyanga sibenzisa izingane kunama cases amaningi nezitolo ezireportayo ukuthi uduke ingane eneminyaka o5 itholakale enyangeni isibulewe njalo njalo abanye abantu besifazane uthola ukuthi abantu besifazane uthwalwa ngabo ngoba kuthiwa kunjani la ngifisa ukuthola kuwena njengomelaphi ukuthi iluphi lohlobo okuyilona lona olihamba phambili lokuthwala nanokuthi labo bathwalisayo benza njani kwenzeka njani just ukuthi umuntu abe nesithombe ukuze ayiphethelele ukuthi yinhle lento noma yimbi kungabi thina simtshelayo. Umhlonishwa ake ngikusize umuntu kubantu abagijimela ukuthwala nenibuka nizobuka lohlelo noma nibuka lohlelo fanele wazi ukuthi uma wathatha isinqumo sokuthi uyothwala asengenile amanzi endlini. Uyangizwa ngene into wazi wathatha isinqumo sokuthi uyothwala fanele wazi ukuthi usuqalile ukuhlupheka noma ungangahlupheka wena ngaleso sikhathi ifamily yakho for the rest of their lives even when ungasekho fanele wazi ukuthi usukufaka ukuhlupheka ngoba ukuthwala wani usukhelelana nedlozi lakho ulikhipha idlozi ubeka eceleni bese ulanda lento okuyiyona ezofaka imali la ekhaya. Uyangizwa into mhlonishwa ubobana abantu abathwele abaningi abalast empilweni abahlala isikhathi eside. Point number 2 most abantu abathwele engaba nayo yonke into kodwa uthothe ingane nganayo. Yingakho ngithi mina laba abakhuluma ngokuthwala mfowethu ko TikTok na ku social media bakhuluma ngento abangayazi bayadlala banesikhathi sokudlala. Mina ngeke ngikwazi ukudalula imfihlo zokuthwala ngoba mina ngithwele. Awuthwele wena angithwele awuthwalisi futhi kodwa nginabantu engibaziyo mina abathwele futhi nabathwalisayo mina ngiyalapha. Umbona kanjani umuntu othwele umqaphela kanjani umuntu othwele like ngisihlezi lesibawu 4 sibawu 5 uyakwazi ukubona umuntu othwele lo umuntu othwele umbona mawunesiphiwo ungeza abantu bebona uphumelela uthenga imoto bese bethi lo hayi siphela vele thina abantu abamnyama owaphumelela usuthwele mawuhlupheka bayahleka kodwa ukubona umuntu othwele ufuna amehlo kamoya ukuthi ukwazi ukuyibona leyo nto. Mina nomngane wami ukhona namanje la noma into engasamambeli kahle uhlala khona la emhlanje uthwele futhi akekho umuntu engicabanga ukuthi uyazi ukuthi uthwele noma mhlawumbe abantu abathile ababonayo. Ngisasebenza ngo-2010 8 9 10 ngisebenza kwi-VIP bekade sithi mangabe ngiphuma emsebenzini ngoba mawugada abantu bepolitiki uthothi singene ekseni ngo6 noma manje ukhona nazo yakhona singene 8 uthothi siphuma ngo6 kodwa kuyenzeka siphume ngo10 11 ebusuku yabonga nxa uthothi ibhizi ngana ngomunye unyaka lo mfo ngikhonzile yabo unomuzi khona la ngezansi yabo emhlanga singabo the pens lo line lo unomuzi lapho ungikhonzile lo mfo mangiqeda ukusebenza mina ukudrive iFerrari ngaqala ukudrive iFerrari yakhe iLamborghini ukudrive nje ngadrive iLamborghini yakhe angisaphathi-ke lama-wagon lokho wa-Mercedes. Mangiphuma emsebenzini athi mngane yami ukuphi ngiyeza ngizokubona afike ngipaka imoto yami ngene emotweni yakhe sihambe all the pairs lapha okuphelela khona osisi bethu lapha
La kuphela khona osisi bethu. Sisahlezi naye UmzimbaOkhalimali. Osisi bethu phela la nje ezathi yaze nifike ngaba ngeke ngiyamusuka la kuseduzana ukukhula nje ngezathi. Ya senaye ngokele UmzimbaOkhalimali sihlezi naye sikhuluma ngayo yonke into ethinta ukwelapha amakhambi esintu sisathi ngena nasemculweni kaMaskandi ngoba siyazi ukuthi nakhona ungenile uthi shini uzosixoxela ukuthi wangena kanjani uhamba kanjani asiqhubeke lana abantu like mayaza depends asabuza into ungasabuza into ngiyafuna ukuthi ngiyangena khona ziyakhala lapha phela umuntu uyabona izulu elincane mayifika lapha okay kanti abantu abaya lapha abantu abajulile sazobe sikhulume ngokuthwala ngamantombazane so ixoxa le ake ngibuyele into yami nami umngane wami njalo uma ngabe bese ngivele idlozi ngo-2006 2007 8 bevele idlozi likhomba ukuthi likhona kodwa ngiqala ukusebenza kahle full time abantu ngo-2010 kodwa ukuvela kwedlozi ngangifunda u2 kwaya ngokuya kwaqala ukuthi fanele ngilemukele kakhulu ngendlela ephelele sengifunda sengo-2010 ayicace ukuthi le ndoda masifika njalo ebusuku mangiphuma ekusebenzeni mina ithi ngala ngizokulanda ifike ngithathe ngibhaka ngihamba nge-BM 318 lena ngithanga kumlast gangster manje 1624 mina lo ngangithanga iphoyisa lapha angihamba le mo ngibhaka imoto yami angithathele le ndawo okuthiwa iCuban eCuban leyo kudle lapha i-warehouse ayingakabe bikho ke le ngase-ACC nalezi ezinye indawo leyo azana nani mina ngiphuzi mina angibhemi kodwa lezi indawo ngazazi ngami ngana sambe masifika lapho yabo uthola ukuthi la emondweni uphethe imali engaka yabo yo mhlambe u200,000 noma 300,000 noma 500,000 iucash uyiphethe le mali ngithatha wembothi angithi ngiyachazela ngikhuluma lento esikhuluma ngayo ukuthwala kwethu serious hayi thathe lo mfolo mali athi sami ayipaki imoto masifika lapha ngalesikhathi kujabulwa sekunomsindo nani idlozi kimi vele liyasebenza but angabi full time ngisenza nje iwasho ngihlanganisela abantu izinto ezincane ngelinye lamalanga kufika into ethi kimi lo muntu lona angimbuza ukuthi waya ngalala ebusuku emini uyalala awumbona bona emini kodwa make kohwalala ebusuku kushaya 6 7 uyavuka uhambe emagarage ngoba naye ngikhele into eziphezulu ama-typical example njengawana ebusuku ngo-6 7 8 ubona imoto yakhe esegarage bamile bayaxoxa bahlele kuyena kusemini ebusuku thina ngalesikhathi siyolala yena uyavuka yabo njengenkosi inkosi ayilali mina ngithi uyazi ebusuku ngithi uyazi inkosi ayilali ebusuku ayilali inkosi ebusuku angazi ngilawa manje noma seyalala kodwa nje isilo samabani njengombani ubengalali ebusuku ngoba ebusuku ilapha imoya ededelwa khona kalula ukuthi attack okay asiyeke ke ebese ke kufika into kimi ethi lo muntu lona wathwala ngomama wakhe njobe nayo yonke lento mangabe lala uyafika umama wakhe ebusuku manje akalala ebusuku ufuna yalala emini kuhambe isikhathi makhona into engishoda ngayo ayanginike umngane amathayina u25,000 kuye uyinto ubani 10,000 into ubani bese kuthi ngelinye ilanga ngimbize ngithi mngane yami yazi angikho right yini athi ngithi mina mfowethu kunento ethi wena kunento owayenza engekho right manje ingakho ungalala kwavela khali nomfundo yabo akhali sasilapha ngaseBhishi akhali ngithi mina kwenze nje lathi mfowethu Dlamini ngifuna ukwazi mfowethu ukuthi kunento mina engadluli empondweni nami kwenzakalani bese yachaza ukuthi hayi mina nami ngoba ngiyethemba kumina kunento engayenza noma engangenanga deep kodwa mina ngazi ukuthi mina kwenzakala wathi kunento eyenzeka manje mangithi ngiyalala lo muntu vele afike nje benjalo ayikho into engenayo endlini ukwazi ukuhlala no3 million mhleli nje ayikho imoto angayigibeli ayikho ithenda phutha kuyo lo muntu athwele ngayo wakubo uyena amsebenzisayo even ithuna lakhe abantu bazithuna abalibona kanti ithuna akulona lebalibona ithuna lisendlini lapha ke khona likama wakhe
yabo. So umuntu omsebenzelayo wenza yonke lento ilo yamuntu amphendulile wamenza ukuthi akamenze lento. So lapha ku TikTok lezi nyanga egcwele lapha na ku Facebook ezithi thona zona ziyazi aziyazi lento efihlo ejule kangaka imfihlo lento ejulile. So ukuzenza lento kufanele kube imfihlo between inyanga nomuntu ozomenzela ongafanele iphume ngisho emndenini ngoba manje yaphumela ngaphandle emndenini sebezoqala bamsabe manje lo muntu. So akuyona into okungavela uyikhulume nje public ukuthi hayi mawuthwele wenza nje mawunamaboys kwenzakalani mawunenyawo kwenzakalani. Kunomuntu nje mina engimaziyo ukuthi uthwele onenyoka yakhe nje noma yena ngaze ngihlale naye kanje kodwa ngoba ngiphiwa amehlo kamoya okubona izinto ezikude mina ngiyazi ingakho mina ngithole ngiphaphela abantu ngidelela abantu ngenzani ngafundisa inhlonipho nanokuthi ngihlonipha lento engiphiwe yedlozi engayithatha sinoma kanjani abantu abadala abangena kimi ukuthi banginike ukuthi ngenze lo msebenzi. Ingakho makuthiwa ungibona nabaculi ungibone ngesixoxela sihlalele kanje kodwa umculi mayeke waqala wathi sihleli wathi edlamini awunike phela into ngiyeza ukuthuna ngiyamtshela ukuthi mina akuyona into esingayikhuluma la lana sobuka umculo lana sizodla lana sijabule yabo. Mangabe ufuna into enjalo inamba yami nazi e-private 082 uyangifonela noma sebusuku uyangifonela edlamini ngicela ukubona. Ngifuna siye lapho nabo suyithinta le yabaculi ngoba bese abantu abaningi bakubona noma bakujwayela kakhulu ngoba bekubona useyintweni zosenza lo gama useyintweni naye ungene yini le ehlanganisa kakhulu nomculo wesintu is more especially uMaskandi. Ngifuna ukuthi ngithola ngoba ngiyathola ukuthi uyiciko kodwa manje yini lesihlanganisa kakhulu nomculo ngoba i-art ibroad uyazi nayo. Yes, umculo wonke ngiyawuthanda. Ikakhulukazi we-gospel, uMaskandi, afro-pop, i-reggae. Kodwa owaMaskandi ngiyawuthanda kakhulu nanokuthi-ke ngiyathanda futhi ukulula isandla kubaculi. Mawunganothisa nje mina ngenza ama-promotions ngenzela abaculi ngingalindele inzuzo. Abanye ngibapromote ngibaphushe ngingalindele inzuzo. Umculo waMaskandi ngiyawuthanda kakhulu kodwa-ke futhi-ke ngangithanda kakhulu umculo kababa uBhekumuzi Lithulu. Wadlula baba uBhekumuzi ngiyabalalela koZanefa nabanye ngiyabalalela bese ba insizwa ade ngiphila nawo kakhulu umjikijelo mfowethu ngubani obe umngani wami kakhulu noma ngingabazange kuyomfihla ngiyabela ngiyakhumbula ukuthi ngavinjwa sekuthoza ukwenzakalani ukuthi uphethe inkomo yonke kwathiwa inkomo ayidingeki wamina futhi awudingeki isuka lento lento ezinkolelo zokuthi kwazi ukuthuba uthwele isuka lapho thuba uthwele uphethe inkomo ngoba phela njengoba uchaza kanisondele futhi abantu abaningi bayazi ukusondelene naye. Ngasondelene kakhulu naye umngani wami. Inkomo sasihlanganisele sayithenga noKhihlelezi. Indumandumane. Sasihlanganisele sayithenga naye. Sihambisa lapha siya go-Bhongomswaneni yafika njikisa inkomo. Yaphezele manje inenkomo ngcwaba inkomo. Sizela futhi. Yebo. Awunenkomo ngcwaba njengapheka 50. Hayibo. Ngenkomo nje ngifuyile mina ngeyimbuzi nje ubona lesiphandla ayikho imbuzi engithenga mina mangifuna ukwenza umsebenzi mina ngibamba imbuzi esibayeni kwamanje mina ngasuka lapha ngifike ngihlaba imbuzi ngenza umsebenzi ngigcina umsebenzi nje ubona ngifana isiphandla so ke ngaphetha ngabazanga so babeka leso sizathu lesokuthi kwabuthwele noma basola ukuthi kwabuthwele kwakuneyitsolo abanye abazi kwakunemfihlo ezazikhona kimi naye umjijelo yezendlela thizeni esasihamba sobabili uyabona abantu bengazi njengoba ngitshela mina ukuthi kunezinto ngeke uzoyikhuluma epublic kunezinto uthi mawuzenza mina kunabantu engithima ngenza izinto nabo futhi abaziyo nabo ukuthi lena ke yami naye udlamini ngeke yize umuntu mhlawumbe ungasibeka lesithombeni ngoba phela umjijelo washona umuntu osasemncane ngokweminyaka kodwa futhi eshisa akuzona nje lezi zinto esanokhuluma ngazo lutho yayi ngezinto ethi ephazamisile sikumjijelo kwaba ukugula nje kwaba ukugula ngifuna ayikho into engathiwe yaphazamisa idlozi nani ayikho
kwaba ukugula nje okwafika futhi nakho noma ngikwazi ukukhuluma la kwi-podcast ukuthi kwakusuke kanjani ngoba mina ayikho into ebengayixoxi nayo befana nomfowethu eyolobola kwaButhelezi le nkandla wayihamba nami sasingangikhona eyolobola kukhona futhi la sizene khona mina naye engangeke futhi ngithi mayiseshonile ngithi mina hey uJuthela ushonile bekunokuthi ebeze ngoba sasivumelene sobabili ukuthi mfowethu ngisiyasizana lana so ayikho into engathi mina yayijulile noma yayingozi kuyi ayisenayo cha kwaba ukugula engikholwa futhi ukuthi abomndeni abanye baphetha betholile ukuthi ukugula kwakusukaphi noma ngazi mina ukuthi kwakusukaphi usuka kwenzeke kanjani kodwa ngeke ngikwazi ukukhuluma nawo okay sesengasemaphethelweni UmzimbaOkhalimali ake sibheke indaba zesimo sepolitiki siyazi sonke njengamanje sibheke okhethweni likazwelonke wonke amaqembu ayimisela ukuthi adle ukhetho ngiyakhumbula ukuthi uke waba ikhansela leqembu iATM ne ungicorrect me bengisitendile esithenini ngene ngibe ikhansela eThekwini njengamanje njengoba uwumuntu onawo umqondo wepolitiki futhi noyilandelayo uthini ukuphala kwakho about isituation nje isimo nje saseNingizimu Afrika ngokwepolitiki nanokuthi sazi ukuthi mhlambe wena njengomela kwendabuko njengomsakhamisi sase-South Africa umi kuphi nanokuthi uthini umyalezo wakho mhlambe kubantu mina kwipolitiki ake ngiqalela ku-ANC ake ngiqalela ku-ANC nonke nenibuka le podcast ngifuna ukunishiya nomyalezo omncane ukuthi fanele nazi ANC ukuthi abantu base South Africa bayayithanda iANC nami ngiyayibala lapha ngenxa yamagalelo iANC leyaqala hayi leyamanje ebenawo ukuthi ishintshe izwe nobaba uShenga lesini Peace Shenga usebenzele isizwe inkosi yakwaButhelezi onqengelele uMnyamane eKhothebe ebikade iphinde lo ndunankulu wala kwaZulu iphinde bo president we-IFP lamaqembu amabili asebenzile ukulwisana nesimo esikhona eSouth Africa sokungalingani sokuthi abantu abamnyama bahlupheke sokuthi kube yonke lento ekhona so ke njengamanje njengoba kunje engifuna umyalezo omncane noma umphako engifuna ukuphathisa iANC musana ukutetezeliswa iMK ngiyanicela mina ngesihle nini into okumele niyenze iyodwa ukuthi nina nihlale phansi nibuke la okube namaphutha khona iANC iproblem yayo iyodwa mfowethu ngizoyisho lento engananazi isabi indoda eyodwa nje ukamaphosa ukuthi ngabe bayamkhipha bafaka omunye umuntu ngoba usenogcopho omningi owenza ukuthi mawuthatha ipende ibrush upenda la ebese uphinde uyopenda lapha umuntu noma ngabe lelabala likhulu limhlophe kodwa mase upende ngopendo omnyama kuzoba ngathi lonke umuntu mayiqale ukuzobuka lechashaza limnyama so iANC ulamaphosa unezinto eziningi angazenzanga kahle ebikade methemba ukuthi uzozenza kahle engazi mina ukuthi yini lena edala ukuthi ingasho ukuthi kwathiwa Zuma must fall nangempela ngo12 ebusuku waphuma kwasekuseni uZuma engasekela upresident yini lena ethi enamaphutha angaka upresident futhi kuningi okonakalayo embusweni wakhe iANC ngakusukumeli phezulu engifuna ukusho ANC umholi uyazalwa azalwe nokuba umholi kodwa usomabhizinisi uyabeka ziningi izinto ezikhona ezenza ukuthi ngisho ngale izulu asitholile wena uzozwa ngoba umZulu ongezwanga uyofuna abangakhomba batholikele umholi uyazalwa azalwe nakho ukuthi lo umholi lo bese kuba khona umuntu obekwayo ukuthi wena uzoba umholi kodwa endleleni bese ziyasha izizenze ukuthi no lo muntu akayena umholi ngokuzalwa ube umholi ngoba ebekiwe so ke engifuna ukusho njengoba ngithi mina kwipolitiki ngizongena kungedala ngizomemezela ukuthi liphi iqembu engizolivotela ipolitiki siyayithanda
futhi ipolitiki iyona esenza ukuthi ekuyona ephethe ebusayo mina ngizongena kwipolitiki ANC lokho enibonayo sekuvuka qhamuke iMK into edala ephatheka abantu izinto eziningi ezenzakala uzokhumbula sesihambela amathuna thina siphila ambiwa amathuna kodwa soncwadi amamiliyoni sike sachithela utshwala endlini uke kwathi kunama problems wakhishwa amaphoyisa kodwa amaphoyisa azosigada namasosha mawuhamba uyothenga ukudla ushayisa amaphusha lockdown yes ikhulu ze-ANC uma ngabe wena ingane yakho yonile usungalanda abantu ukuthi abazoyishaya ingane yakho bayikade noma uzohlala phansi nengane yakho ukhulume nayo uyini ehlula upresident ukuthi makune problem yokuthi kunesimo esikhona sokugula angakhipha amasosha angabiza abantu ethi uzani hlale phansi sikhulume abaculi bake bavala umgwaqo lapha ngasePavaliyoni bafaka itruck bavala umgwaqo bekhala ngokuthi balambile izisuni zika-lockdown abadla abaqashwa ndawo wenze njani uhulumeni wenze njani abaphathi beze bakhipha amaphoyisa ukuthi abayovimba lapha emgwaqeni lapha sikhuluma ngo-stage manager sikhuluma nge-artist sikhuluma ngomuntu oqhuma isound sikhuluma ngomuntu oqhuma istage sikhuluma ngabantu bamakhamera sikhuluma ngayo yonke into e-TV event bonke labantu bebelambile bahamba bayovala umgwaqo lapha abanye abaculi baboshwa abanye bashawa abanye badolutshulwa ngenhlavu zenjolobo leyo nto ke ithi leyo nto lento yayenzeka lapha iye enhliziyweni ubuhlungu uhulumeni ukube mina ngangupresident noma ngangumphathi wamaphoyisa ngalesikhathi kwenzeka leyo nto ngangiyobiza mina umuntu ophethe art and culture ngibiza umuntu ophethe zamaciko ngibize bonke abantu abazinhlaka eziphelele sabe selapha kubantu hayi amaphoyisa kwenze njani nevala umgwaqo bese bekhipha imemorandum abaculi bethi cha singabaculi siyakhala ngo1 no2 no3 no4 engifuna ukusho president isosha nephoyisa akaze kube isolution kubantu abantu njengoba besuke betoyitoyiza basuke bengafuni yona impi basuke befuna ukuthi wena onenkinga uze uzokhuluma mawufuna kuphuma umnikazi wena ushaya nje so engifuna ukusho ke-ANC go back to the drawing board nibe leya ANC yokuthi makunama problems akubiza abantu akunenkinga nakuhlale phansi ukhulume so nje kwatatazela abasani nje itatazela iMK ifikile futhi siyivala ngento sesizuluka ke sengivala mfundisi sengivala ifikile iMK uyasho umuntu ayifikile sengivala mfowethu sengivala ngene intweni sure ungabona wena ukuthi abantu bathanda uZuma uZuma hayi abantu ukuthi bathanda uZuma bekuthi mangabe kuyohola izalukazi makuthiwe mhla ka1 izalukazi ziyohola bengagethi umsho bengagethi bengagethi inawo zinthanda kahle azithanda angithi ngithatha kwethu kulethu bencane ngilithola ngiyinto esimple nje ehlula upresident lona khona necabinet yakhe yonke blana bekuba nezikhungu kunezikhungu ngithi bekhola kuzo lezi zikhungu okhola kuzo bekusuka abantu beyodayisa izinkukhu beyodayisa ini beyodayisa bonke lapho bafikela abantu benza ibhizinisi namhlanje ibhizinisi seyitolo ko-Shoprite kuphi uma ngabe kushaya isikhathi sokuthi abantu bayahola bengadethi so ke mfowethu engifuna ukusho kuningi engakubala mhlawumbe ngaba u20 okwenza ukuthi abantu bagijimele lelaqhele uma ngabe ushela intombi awufika ukukhulume kabi ngenye insizwe ishelayo fika ulikhulumele wena ngoba uma wakhuluma kabi ngaleya insizwe ishelayo nemethana usuyakuthanda ukuthi ayimqonge lo muntu noma ubingeke imqonge isizomqonga ngoba uyinakisa engifuna ukusho kwipolitiki njengoba isimo sinje emsihlalani phansi nilungise izinkinga zenu nikhohle ukukhuluma amagama abanye abantu ukuze izinto izolunga ANC hlalani phansi nilungise izinkinga zenu niyeke ukukhuluma amagama okugcina lawo ashiwo UmzimbaOkhalimali sihlezi nayo uLozolo podcast affirmation sisakaza emhlanga wawuthi kuyoba nje izinto zinjena ngithi webabe salutes